ekuseni egameni likaJesu ngiyacela ngoNkulunkulu ithoba ngibingelele ubapostoli our leader, our mentor, our father egameni likaJesu. Ngiyacela nje bazalwane nje kanye nemkeni imshayele ihlobo. Hallelujah. Ngibingelele baba bonke, ubabnene, overseer ondaba ezithe sesathe shelele akabonga uJesu. Ngibingelele imedia team egameni likaJesu, ngibingelele i-worship team, hallelujah, egameni likaJesu. Ngibingelele iband egameni likaJesu, akabonga uJesu. Ngibingelele bonke omama nabantu Santos College egameni likaJesu. Ngibingelele nosisi, hallelujah, egameni likaJesu, hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu nangabo Nkosi yami egameni likaJesu. Uyazi apostoli mangabe ungena ubudlelwano obuhle nosisi omdala ekhaya ayikho into ekulungelayo. Ngine picture nje yokuthi mangabe sekuphakwa ntambama, hallelujah, mangabe kade uyingane engathumeki athi usisi omdala hamba ngithekela amazambane, uthi wena kade ungithuma usibanibani umyekelana, ube naleyo attitude liyeza usuku ntambama. Akabonga uJesu. Lolo kehlenyuka hamba uthenga ama pieces, hamba uthenga irama, hamba uthenga amazambane, hamba uthenga ithinta fish. Akabonga uJesu ehamba ngokuyinikela kuthi masekuphapa ntambama iplate lakhe athi usisomdala wosana. Akabonga uJesu. Uthatha leli number 1 iplate phakele wena lapho. Akabonga uJesu. Ocheka ngaphansi kophuthu. Akabonga uJesu. Abanye ngoba kuthiwa to inyama ikanyana wena wakha amakatha afihliwe, hayi badoda afihliwe ngaphansi kophuthu, athi umhlabelele nefane ethi ufihliwe ezulwini ngemthindo ngishoda ngamasele. Hallelujah. Now ngithi umuntu obudlelwano obuhle nosisi abadala ekhaya izinto zakho zikuhambela kahle. Akabonga uJesu. Sosabingelele egameni likaJesu. Nami ngisho njalo apostoli ngithi kumnandi ukuba nawo. Ngiyafisa ngathi singaba nabo njalo. Kodwa ke hallelujah, uNkulunkulu indlela zakhe zike akekho ungazazi. Akabonga uJesu. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane egameni likaJesu. Ngingakayi eJeswini ngiyathanda nje ukudlulisa okukhulu ukubonga. It's a pity ukuthi asiphelele, but ngifisa nje ukudlulisa okukhulu ukubonga bazalwane into esaye enayenza kusukela ngomhla ka-12 pre-Passover outreach bazalwane. Kusukela nje lapho sibambile sidudula sibatshela abantu ngoJesu ukuthi hey phendukani nina uJesu uyabuya. Hallelujah. Sasuka lapho sabatshela ukuthi sobe sikhona the following week. Sabakhona nangempela sangasiphuza isithembiso. Ayisabakhona mamcela. Ayisabakhona. Hey! Sabakhona. Babene ayisabakhona. Yabona nje ngiyacabanga ukuthi namhlanje mangabe bengena endlini bezokhoza beyesu ukuthi ayikunento la. Hallelujah. Khona into yashiwa la. Akabonga uJesu. uNkulunkulu wayemnika ngendlela emangalisayo, emnika uNkulunkulu ephilisa abantu. Khona kwakuthiwe kena angazalinge waphuma ngepass out esibhedlela kwathiwa whatever you do don't go to church. Ushisitha kanti isitha sivimba ukuphiliswa kwakhe. Hallelujah. Sithema ngabe sesihlezi ngakusasa emva kwePasika kwangena ama message kwathi hawu umntwana uthi udokotela nje 100%. Siyaqhubeka siyathandaza bazalwane. uNkulunkulu wethu akahlulwa yilutho. uNkulunkulu esimkhonzayo uyasizwa njalo. Uthi kuMose ngelinye ilanga uthi ngikuzwile ukhala kwenu. Ngamanye amagama uNkulunkulu wethu
Athi ngibonile ukuhlupheka kwenu. Ngamanye amagama uNkulunkulu wethu unamehlo uyabona. Akabonga uJesu. So siyabonga nje uNkulunkulu osenzele umusa imihla yonke bazalwane. Siyabonga nje uNkulunkulu egameni likaJesu. Kwaqhathazwa ngisho izipho esasho nje uMamthele. Haleluya. Uthandazela ukuthi uNkulunkulu akugcwalise njalo. Akabonga uJesu. Ungabi umuntu okuthiwa awu yabona nje ukube besinomuntu obengakwazi ukuphatha uhlelo, ukube besinomuntu okwazi ukuthandaza, ukube besinomuntu akunashiwo kanjalo ukhona. Kulwela ukuthi zonke izinto njengoba njesho uMamthele zonke izinto zipheleliswe kuwena. Akabonga uJesu. Ungabi umzalwane oyimfanayo. Akabonga uJesu. So siyabonga uNkulunkulu ukukhathaza ama-gift, ukukhathaza ukuphiliswa, ukukhathaza yonke into. Masihlezi endlini kaJehova bazalwane. There is fullness of joy. Kunezinto uNkulunkulu ayibekile azosenzela zona. Usazokwenza uNkulunkulu. Ngiyamkholwa uNkulunkulu ukuthi uningi asazokwenza egameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane, ngithi angibonge nje into enayenza nge-Passover convention bazalwane. Kusukela ekudleni bazalwane nenza bazalwane. Lo 7 colors ngawubona ngamehlo. Akabonga uJesu. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane. Nababehlabelela kuba sengathi bazwe i-audition kaBenjamin Dube. Akabonga uJesu. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane, nisibongele nabangekho la omhlenza esiphethe ngesidingo. Uyabona bekungathi nje si-rejoice celebration sisenza. Awusiyabonga uNkulunkulu bazalwane. Nababekhina whatever owakwenza uNkulunkulu akakufeli mathe. uNkulunkulu uyabona. Ngisho arrange ihlalo ngisho wawenzani. Ngithi nje angehlisa isibusiso kina bazalwane. uNkulunkulu anibusise nonke. Anandisele andise imkhawulo yenu. Akugcwalise la kushoda khona. uNkulunkulu enze umusa. Akhanyise ubuso bakhe phezu kwenu. Abheke ngakunini uNkulunkulu ngegama likaJesu. Konke ukwenza ungakwenzelise. Haleluya. Iphelele attitude bazalwane ukuthi mangenza ngenzela umpostoli. Mangenza ngenzela umami, mangenza ngenzela umamnene, mangenza ngenzela ubabshisa. Kumele lokho. Whatever you are doing for the Lord. Whatever you are doing, you're creditwa ngakho. Whatever uthi ungakwenzi yokuzwa ngakho. Uthi awukhanga ukuthi u1 no 2 ukhona ungaphungeliseki kanti ukhona. Akabonga uJesu. Uzobuzwa. Akabonga uJesu. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. We had a very wonderful weekend. Sathi ngangcono ukuthi sesingasala sesakha amadokodo. Sesakha la. Akabonga uJesu, ningibongele nabangekho lana bazalwane. Egameni likaJesu. Yafisa nje bazalwane ukuthi kapu isenselelo 20 minutes for 10 fanele sibe sesingaphandle la egameni likaJesu. Ningakhathazeki bazalwane. Jehovah sisherisha nje la. It won't be for a long time. Akaphamise ukukholwayo lo. Ukuthi khona uNkulunkulu into ayihlelayo. Khona umzamo. Mina ngithi nje kuwena fasten your seatbelt. Because the plane is about to take off. Fasten your seatbelt. When the show ukuthi you remain in your seat. uNkulunkulu kuningi asazokwenza, uNkulunkulu kuningi azosikhipela khona. Apostoli egameni likaJesu. 20 minutes kuphela bazalwane egameni likaJesu. Ngiyacela nje
ejwayelekile ngendlela emangalisayo elikhuluma ngeintombi ezilishumi. Ngiyacabanga bonke abazalwane bazi ukuthi litholakala kuMatthew 25 egameni likaJesu. Hallelujah. Angaphoxa kakhulu bamnene makase athola ukuthi khona la endlini ongazi ukuthi indaba yentombi ezilishumi itholakala kuMatthew 25. Angaphoxa kakhulu bazalwane. Saba neBible quiz yo. Bazalwane. Ungabi umuntu owazi izinto zezwe kakhulu. Izinto engathi u90% wezinto okufanele uzazi ngaba izinto zasekhaya ezulwini. Yabona nje mangase ngiqale nje ngoba ngithi angabe siyathandana maluba sithanda silale zidonge yenziwa nguwe maluba sithanda silale madonge. Hallelujah. Mangikala leyo khona ozwayo ukuthi ayimsethi into. Kufanele nawe ube nebhathini lakho sisiphumelele ukuthi mangabe sephume mangabe sethintwe zakho masethiwa mina ngibona lo mthandazo siphumelelisa. Ifuna ukwazi ukuthi kahle kahle imaphi wena amazeze akuncenza. Khona amazeze angana ahlukene phela amazeze bese kuba khona awangana. Kufanele bangabe ezisho ukuthi bani ethi yilo ubona lo mthandazo siphumelelisayo avuka amazeze umizwa amazeze akho akabona uJesu. Akabona uJesu. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane ngicela sivule ey'ntombini eziyishumi egameni likaJesu. I just want us to speak namhlanje about wisdom. Hallelujah. Hallelujah. Egameni likaJesu. Hallelujah. Ongangifundela nje angifundele kusukela verse 1 as I feel verse 6 egameni likaJesu. Matthew chapter 25 verse 1 to 6. Nezintombi eziyishumi ezathatha izibani zazo zaphuma ukuyohlangabeza umnyeni. Kepha eziyisihlanu kuzo zaziyiziwula neziyisihlanu zazihlakaniphile. Ngokuba eziyiziwula zathatha izibani kaziwaphathanga amafutha. Kodwa ezihlakaniphileyo zaphatha amafutha ezitsheni kanye nezibani zazo. Umnyeni esalibele zozela zonke zalala. Kepha phakathi kobusuku kwamenyezwa ukuthi nangu umnyeni, phumani niye kumhlangabeza. Hallelujah. Amen. Siyabonga. Ngiyafisa abazalwane sifunde ngewisdom. Hallelujah. Lana khulunywa ngeintombi eziyishumi. 5 of them they were wise. 5 of them they were foolish. Yes. Hallelujah. Mangabe ufunda noma ubheka lapha yana ku Oxford Dictionary. Wisdom but is the ability to apply knowledge. Hallelujah. Knowledge, experience, to make sound judgments and decisions
often involving insight, discernment, and ethical consideration. Akabonga uJesu. Ngamanye amagama ukwazi noma amandla kahle kahle bazalwane iwisdom ayikho university la uthi ngiyofunda khona kuze ngibe newisdom. Akabonga uJesu. Ungawahamba wonke ama university, there is not even one engakufundisa iwisdom. Kodwa iwisdom into eqhamuka kuNkulunkulu. Akabonga uJesu. Eyamandla yokuthi wenza ama decisions aphusile. Nikhona abangcwele. Leyo ability uNkulunkulu kuphela okwazi ukukunikeza egameni likaJesu. Now mangabe ufunda ngifisa sifunde bazalwane no Psalms 119 noma singangamfunda uverse number 105 la ethi khona uDavide izwi lakho Nkosi lisibane enyaweni zami nokukhanya endleleni yami. Akabonga uJesu. Noma ngalibhala phansi nje bazalwane uyofunda ekhaya. Ngamanye amagama uDavide waye umuntu wayehlezi esendle isikhathi esiningi. Bakhona abazalwane. Nawo mangabe usendle wayelusa uDavide ehlamba luse for months engeze ekhaya. Ukuhlwa nokusa kwaziwe nguye. I-breakfast nesupper ne-lunch eyibhatanisela ukuthi uzodlala. Akabonga uJesu. Now lana simthola ethi izwi lakho liwukhanya endleleni yami. Lisibane enyaweni zami nokukhanya endleleni yami. Ngamanye amagama bazalwane mangabe uhlangana nezwi elithi ukukhanya likhona lapha Genesis chapter 1 lithi iBhayibheli emhlabeni kwakumnyama phezu kodwa. Hallelujah. Ngamanye amagama uKristu wayengekho. Akabonga uJesu. Khona la ethi khona mina ngiukhanya kwezwe. Ngamanye amagama uJesu ukhanya empilweni yomuntu. Now sisakhuluma la ngokuba wise ngewisdom ukuthi vela kuNkulunkulu awuyifundeli iwisdom uNkulunkulu okupha yona. Amen. Hallelujah. Ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga lithi iBhayibheli kwakunamadoda amathathu ayihlakaniphile. Akabonga uJesu. Abafundayo bazokwazi balusana lesifundo esifunda ngeinkanyezi astrology. Hallelujah. Ungayithola ke leyo ukuthi ukwazi ukutadisha ukuthi lenkanyezi ishuthini, lenkanyezi ishuthini, lenkanyezi ishuthini. Ngamanye amagama lamadoda ayefundele iastrology abona inkanyezi ngelinye ilanga ehlukile engafani nezinye inkanyezi. Abuthana umadoda umathathu athi madoda nibonile inkanyezi. Ahlanganisa imiqondo athi no lenkanyezi ichaza ukuthi kunenkosi ezayo. Kanjani? Hayi ngempela bazalwane lenkanyezi ichaza ukuthi kunenkosi ezayo. Kanjani ngoba khona uHerod? Hayi. And ayisho ukuthi inkosi yeza ithi ngilandeleni ngiyokhophisa la khona inkosi. Ikhona manje. Hayi ukuthi kuzofika inkosi ngelinye ilanga ezongena esikhundleni sikaHerod. Ikhona manje. Akabonga uJesu. Athatha imithwalo amadoda ayilandela inkanyezi azafikela kwakuzalelwa khona uJesu. Akabonga uJesu. Now these three wise men babengeke bakwazi uku-understanda into enkanyezi kumuntu ozoba understand isinkanyezi.
lithi iBhayibheli babephethe izipho. Hallelujah. Ngoba batshela ukuthi lenkanyezi le ichaza ukuthi ukhona ozelwe. Hayi ukuthi ozelwe ozoba inkosi. Ozelwe eyinkosi from birth. Akabonga uJesu. Uyabona ithwane lemamba kuthiwa ithwane lemamba maliphume eqandeni. Immediately liphume eqandeni lisuke linopoison ongangokanini noma ongangokayisi. Ngamanye amagama mawasuhlangana nemambanyana encane nje engathi ithoyizana walunywa yona kufanele nokuthi ulunywa ubaba wayo noma uma wayo. Same poison. Ongathi u5 minutes mncane ungakafunga ukuyeroma nje 5 minutes sephelile ngawo. Ngoba two poison wayo udla thiwa ino poison obizwa ngokuthi neurotoxin. Ngamanye amagama udla yonke into ephathelene nemthambo. Imthambo yokushaya kwenhliziyo idla yonke ishaya ivali. 5 minutes mncane usufika eRoma ufika sekwanele. So bese sicula nje amagugu. Akabonga uJesu. Now no Jesu wazalwa eyinkosi. Akabonga uJesu. Ngifuna ukuthi illustrate one of abantu ababene wisdom. Omunye umuntu esingambheka khona inkosi kwakuthiwa uSolomon. Eyathi uNkulunkulu angifuni mina uceba angifune lutho. Ngiphe nje ukuqonda Nkosi ngiphi wisdom. Akabonga uJesu. Njengoba ngeke ngasho eqaleni ukuthi wisdom ivela kuNkulunkulu. Awuyifundele e-university ivela kuNkulunkulu. Now kwafika ngelinye ilanga abantu besifazana ababili beze enkosini. Njengoba nazi-ke bazalwane ukuthi enkosini kuhanjiswa amacala nezinto ezithize uyobika ukuthi ngizobe nginecece ubike enkosini noma enduneni. Now labantu besifazane bafika bebabili bebekhulelwe at the same time bebobabili babeletha at the same time bobabili. Lithi iBhayibheli ngebhadi lo omunye wathi elele walala phezu kwengane yafa. Yafa ingane kwasa ifile ingane ekseni. Akabonga uJesu. Now mangabe belele usecabanga ukuthi akathathe eyalo omunye ayiswaphe ingane. So wayiswaphe ingane wathatha ephilayo wamnikeza lefile walalisa efile eduze kwakhe. Mangabe bevuka ekseni baby ingane yami ishonile. Lo ushoshosho ukuthi akusiyona ingane yami le kwayo enkosini. Ubanga manje lengane ephilayo. Usethu Solomon, no, it's fine. It's okay. Yabazi kodwa bezitha. Omlomo ungathethi imali. Hallelujah. But no, it's okay. Engizokwenza lethani insabula. Nyazi insabula sword. Ummeso bukhali. Lethani insabula bukhali. Ngizoyisort out lento. All right. Asana nginga nalengane efile. It's okay. Now the problem ingale ephilayo. Okay. Nobabili nibangale ngane eyodwa ephilayo. Okay. All right. Lethani inkemba engizokwenza ngizoyisika ngidouble phakathi. Omunye athole ingxenye, omunye athole ingxenye. Akabonga uJesu. Ubani wake wathenga inandosi. Wafike wabuza ukuthi udinga ukuthi sislice kangaka. Sislice ka 8 noma ka 4 noma ka 2.
now this time lengane ayizoslicewa kabili akabonga uJesu omunye athole lengxenye nesandla sodwa omunye athole lengxenye nesandla sodwa omunye athole ngengxenye nenyawo lonye enye athole ngengxenye nenyawo lonye wathi lo nomunye phela niyabazi ke bazalwane oh Jesus oh good ay makabese eseke wabambe iphini for babelana makabese ke wathi so ngokuthi nokuthi wathi hey we masithole ungazongenza hey we masithole onguka la mina kuphethe we masithole ngona ngoba ngqoki join njalo ekseni we masithole ngiyeye ngizokwenza kabi wathi yayethi inkosi wo mama wo yesana moya will solve this lethana insapule ekhaya wayibamba ingane wayibamba ngomlenzo wodwa wayesephakamisa inkemba yakhe uthe sayiphakamisa inkemba yakhe wakhala uMamsomi wathi hayi Nkosi hayi kahle ndaba ezithi mana usho uMamsomi mnikeze uMasithole ngcono mnikeze uMasithole lengane ngona ayithatha uMasithole ayingeke ngoba akamana ayithatha kunokuthi ife akayithatha ngcono uMasithole ayikulungile yehlela ngenzansi wabona uSolomon inkosi ukuthi no mangabe ujampa amazeze kuMasithole uMamsomi that means kunento ngalengane wathi kahle lengane akuyona kaMasithole kaMasithole iwisdom yamehlela kanjalo ukuthi akwazi ukubona ukuthi lithi iBhayibheli lomunye wavutha ibilini zakhe zavutha ngenxa yontanakhe akabonga uJesu kubiza ukuthi ibilini zakho zivuthe ngoJesu akabonga uJesu naw mangabe singafuni mangabe lona insist ukuthi ayibulawe ngane kwabonakala ukuthi no lezi ibilini zakhe ziyabanda ingane yangala so iwisdom ivela kuNkulunkulu akabonga uKristu ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga abazalwane senze uhlala phansi ngaba nengxoxo nomunye wabantwana abancane nje umfanyana nje umncane mhlawumbe Mthimba sanda kusindiswa leli ibhungu leli liyashisekela impela yalibona ukuthi liyamthanda uNkulunkulu angibize lo mfana ngelinye ilanga athi babshezi ngicela ukukhuluma nawe eceleni ngifuna ukuyalayithelini iwisdom uNkulunkulu uyakupha yona itholakala kuNkulunkulu angibizele eceleni lo mfana athi babshezi kunenkinga la ngithi yavana mkwenze njani athi angithi uyazi babshezi ukuthi ngelinye ilanga ngakhetha uJesu waba inkosi nomsindisi athi yebo mfana wami uyakhumbula ngangikhona manje ke ekhaya cishe yimina ngedwa umuntu onoJesu okay right manje nginombuzo la ncike kaNkulunkulu yokuthi ngenze njani uma ngabe ekhaya benomsebenzi nomcimbi othinta ukuya emsamo noma ukushiswa kwempepho akabonga uJesu nami I was like hey ngizoyithini indaba yomfana I didn't know what to
saying kodwa wisdom yehlela kimi impendulo engamphendula ngazo zangaqhamuki kubeni kodwa zayiqhamuka kuNkulunkulu kwakuyi wisdom eqhamuka kuNkulunkulu ngase okay right okokuqala nje ndodana ekhaya wabatshela ukuthi usuyakholwa ususindisiwe usumukela uJesu wathi yebo baba ngabatshela that's good. The first thing that you must do mangabumukela uJesu ifamily yakho ingahambisani naye uyabika akabonga uJesu. Amen. Wathi hayi ngababikela bathini hayi abazange basho lutho. Now ngase ngithi kena okay it's good ukuthi wababikela unenhlanhla wena ngoba usahlele ekhaya abazange bakuxoshe. Some other instances uyaxoshwa ekhaya to ayi wena usuyilento le sicela usiphumele ubabhumbi nje kuthiwa ngelinye ilanga wasindiswe ehamba noma wakhe kanti umkhulu wakhe ezizomtshela into zakhe ngaphakathi ukuthi khona asebenza nento engaphezulu kwalezi zinto zakho. Thiwa umkhulu wavala amagate bathi bebuya bevuselelweni bejabule bemukela uJesu bafika imthwadlana yabo ibekwe ngasesangweni ngaphandle kwesango. Hawu mkhulu kwenze njani? Hawu baba kwenze njani? Hayi zingitshelile into zami ukuthi nina niza ngaphezulu kwazo. So intaba yami nani igcina namhlanje from now on ansangeni la kwami bonani ukuthi nya ngathi khona ube nenhlanhla ukuthi bangakuxoshi ekhaya. Kodwa ke esimweni esinjengalena lesi mama bethiwa angithi uyingane ekhaya yebo baba ngingane angithi la enkonzweni siyakufundisa ukuhlonipha yebo baba nakufundisa ukuhlonipha. Okay nasekhaya siyafisa ukuthi nihloniphe siyakavayisa uhloniphe nasekhaya. Manga bethiwa hambani nekashibhile niyothenga imbuzi thengani imbuzi ezimbili nezinkukhu hambani hamba uthenga angithi bazi ukuthi yakholwa bazi ukuthi awuzosimukela isiphandle bazi yonke into. Okay bamba lapha mathiwa hlinzani hlinze ngithi yakwazi ukuhlinza into kuvele ufamily nayo yebo baba ngiyakwazi hlinze uqede. Kodwa ngifisa ukuthi mangabe sekuzoba yilo mcimbi lo mangabe ususondele wena ngena kwi-fasting ungene emkhulekweni. Hallelujah akabonga uJesu. Ngamanye amagama ungene kwi-fasting awudli ngisho ikhekhe lakhona awudli ngisho awuphuzi ngisho idrink yakhona ubatshela ukuthi hayi ngingene kwi-fasting namhlanje ngoba ikholwa nekholwa kuyafika la kufanele ngene khona kwi-fasting akabonga uJesu. Wathi usho kanje baba ngathi ya ngena kwi-fasting uye lapha yana ukwenze konke makuthiwa hlinza ume nje ngelokuthi awuthinti ngisho uyizwa nje yosiwa lapha mangabe yosiwa iphekwe mangabe iphekwa kodwa uthinti lutho ubatshela ukuthi ngikwi-fasting ngiphuza amanzi kuphela neti. Hallelujah. I didn't know that answer yayiqhamuke yayingekho la kumina kodwa uNkulunkulu wabesana wayiqhathaza and what this is the answer akabonga uJesu. Now wisdom awifunde ebhukwini wisdom iqhamuka kuNkulunkulu. Manje labo sisi abayishumi senhlala phansi thiwa abahlanu babo mangabe ufunda kahle iBhayibheli babe nezibani namafutha. Hallelujah. Abanye babo babe nezibani kuphela. Hallelujah. Ngamanye amagama ekhanyiseni badependele kulo 5
thina bazalwane mhla sahamba kulomhlaba noma sahlwithwa awukwazi ukuhlupheka ukusala kuba khona ngoba uNkulunkulu ifocus yakhe isemhlabeni because sikhona nathi. Hallelujah. Mangase singasuswa kungaba nokuhlupheka okumangalisayo. Now laba babedependele kulaba for ukhaya. Ngizothi mina uJesu mhla uJesu ukhanya bazalwane. Ngalesikhathi efa manga ufunda ku Matthew 28 verse 7 noma ngabhala phansi bazalwane Matthew 8 verse 27 lithi iBhayibheli abesifazane ababegijimela ethuneni lika Jesu babehamba bekuzana ukuthi sizodingela ubani ije akabonga Jesu kanti uNkulunkulu uzothumela ingelosi abayi50 siliginqiliji yayisibatshela ingelosi ukuthi yaqala yababuza ukuthi nimfunelani ophilayo kwabafileyo na yathi akasekho la notshela nabafowabo ukuthi imeeting elandela iseGalile akabonga uJesu manje mangabe kufika eGalile lithi iBhayibheli bafike bammukelisa umoya ongcwele. Hallelujah. Ngizothi kuwena namhlanje sengivala isibani sakho si worthless mangabe singenawo amafutha futhi si worthless masinawo amafutha singakhanya. Hallelujah. You need something to activate the oil in the phakathi. Akabonga uJesu. Once worthless mangabe sisodwa lesisibani. Of which ngicabanga ukuthi lawa amaleti amahlanu ayephethe nje izibani. Ngamanye amagama ngizobathatha njengabantu abamukela uJesu base beyahlala. Amukela uJesu nje umuntu ahlale athi mina ngamukela uJesu. Hallelujah. Kodwa isibani asiphethe lo muntu asinamafutha. Now uJesu mangabe ethi ngiyahamba ukhona engiyonikezela enizosala naye wayesho umoya ongcwele akabonga uJesu. Ngamanye amagama isibani sethu kufanele sibe namafutha bese siyakhanya. Ngiyacabanga nje ngiyayicabangela ukuthi lamaledi amanye aye wise ayeba nawo amafutha extra just in case phela lawo. Uyabona mangabe umukele kahle uJesu umukela ngendlela yokuthi awufuni nona nokuthi awufuni azaphele athe phela lawa sesifanele ukufaka amanye ubuthenga amanye kube khona amafutha extra athe phela la ukufaka la uthenga amanye akabonga uJesu. Isequence ingapheli isibani sinamafutha siyakhanya kunamafutha extra aphela sesifanini ufaka amafutha extra uthenga amanye ama extra aphela sesifanini ufaka amafutha esifanini. Umhlabelelo uthi nginikeza amafutha esifanele sami sihlale sivutha. Ayikho into ebalekile bazalwane ukuthi isibani sakho sihlale sivutha. That will lokho kuchaza ukuthi you are pressing on. Akabonga uJesu. Ngamanye amagama into yakho ayipheli, into yakho iyalodwa njalo. Akabonga uJesu njalo every day uyagcwalisa. Ukuthi kuyangimangalisa kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu ahlale nje umuntu ekhaya athi hayi ngizizwele nje ngizizwele nje ngikhathele ngizizwele nje ngicobekile bese ngimagine isibani salomuntu uthi sigcwaliswa nini. Hallelujah. Ngoba ngeke bone ungitshela ukuthi uzozigcwalisela wena noma singayiposta le video ngeke sigcwalisela amafutha. Yabona mangabe
inkuni sivutha walibeka aside luvuthe noma bangamangala abantu ukuthi hey sasavutha isikhuni sivutha isikhuni but it won't be long sivutha leso sikhuni ngoba sobe sesishoda ngewomb yalezi ezinye ikhuni. Hallelujah. Kuyangisiza ukuthi as much as ngivutha kodwa ngiyisondeze nabanye abavuthayo. Hallelujah. Kuyangisiza ukuthi isibani sami sibe namafutha akabonga uJesu. Ngamanye amagama lezi ezinye intokazi zalahlekelwa imfihlakalo yokuthi lo abamlindile ngabuya noma yini. Hallelujah. Ukurelaxa kwami okuncane, ukulala kwami okuncane, anything can happen within a split of a second. Akabonga uJesu. Izothi nje bazalwane ekseni asihlezi silindile. Akabonga uJesu. Mangabe isibani sakho singenawo amafutha, thandazela ukuthi amafutha abe khona. Umoya ongcwele. Mangabe sekhona umoya ongcwele ukhona uJesu ozoignite leso sibani. Udinga umoya ongcwele ongamafutha nelangabe noJesu okhanya ozoignite leso sibani. The moment behlangana labo bantu babili empilweni yakho, behlangana no God the Father, isibani sakho sovutha sihlale njalo sivutha. Hallelujah. Akabonga uJesu. Sengihlala phansi bazalwane, ilokhu nje benginako umpostoli seza ngaphambili. Just utathandaze nathi ukuthi uNkulunkulu asisize impani zethu zingacishi. Akabonga uJesu. Ngoba uma ngabe sicisha isibani uchaza disaster. Hallelujah. Akabona umuntu onekazwe kumbe bona la ukuthi kunesibani esikhaya. Hallelujah. Elithi kwenye indawo asingabekwa ngaphansi kwetafula sibekwe ngaphezulu. Bonakala ukuthi uyakhanya. Hallelujah. Mangabe amafutha engekho wakhulekela ukuthi Nkosi kwalisa isibani sami namafutha. Khulekela ukuthi uJesu ignite abeke lelo langa lokuthi isibani sakhe sihlale. Hallelujah. Ilokho benginakho bazalwane, just ukuthi sivusane bazalwane. Ayive impilo yobungcwele okuyena into uNkulunkulu ayifunayo ukuthi yibani ngcwele ngoba nami ngingcwele. Akabonga uJesu. Hallelujah. Uma ngabe sibani sivutha ngisho impukana ihlale la ngabini, ngisho umaskita usondele la ngabini. Akabonga uJesu. Mangabe sibani sivutha uhlala nje izinto ezingaka nje, kunamathela izinto ezingaka nje, awubheka isibani ukuthi sisavutha yini. Akubheka isibani ukuthi sisavutha yini. Isibani mangabe sivutha siphebeza ngisho umaskita, siphebeza ngisho ntoni endizayo. Masivutha isibani siphebeza yonke. Gela sidele Oh,
endaweni emnyama engenasibani unganyathela nezinto ezingafanele ngoba awubona la uhamba khona. Kodwa uma unesibani ubona la uzobeka khona unyawo ukuthi uphephe kangakanani. Inkosi umusise nathi-ke siyibandla likaKristu kubalulekile ukuthi ukukhanya kwethu kuze kubonise nabanye ukuthi khona ukuphila okuKristu sithola kuKristu ngoba kwethu ukuphila bazalwane ufihliwe. Inkosi umusise and-ke bazalwane uma samukele lento noma samukele uJesu ngaphakathi empilweni zethu akazi noma babanye kodwa lento ayivumi uhlale wedwa. Sengathi bahlanganyela nabanye abanjalo. Sengathi lento ngarifilwa inkosi umusise ngakho nale ithathwa khona ngoba ihlangene inkosi umusise ila sigcwaliswa khona inkosi umusise. Intakaza uDavid Mambo 133 bheka kuhle kumnandi kangaka ukuba abazalwane bahlanganyele ndawonye alifana namafutha amahle inkosi umusise ehla ekhanda lika-Aaron. Inkosi umusise njengoba uDavid wabona impicture mdlalana u-Aaron edodwa ukuthi abe ngumpriest amafutha ayehla kanjani wafanisa nebandla-ke inkosi umusise ukuthi uma ibandla lihlangene ndawonye ayikho into engahlasela umzimba kaKristu. Inkosi umusise izinto kuyakuba ngifundise sakhulu ukuthi izinto eziningi ebandleni zingena ngokuthi kukhona izinto ezilekhile bazalwane kuleke u-on. Inkosi umusise ngoba engekho u-on ilevuka khona umjalo bethu. Haleluya avuka abomasitholo ofidrike. Haleluya ekulutshali nganamamsomo ebangazi kahle yabo bazalwane imnandi elivale ngokomuke moyingwele iyafihla ubuwena yabo. Haleluya uzalupawuli asihambi ngobuqili. Inkosi umusise wayazi kahle kahle nomunye umama ukuthi umntwana umcindezelile kodwa ngokuthi wena ubuqili yabo. Haleluya khona izinto ezingaphumanga kuyena noma bathi ukhoniwe ayehamba nasendleleni ngoba umoya ingcwele ongekho kuyena. Lithi iBhayibheli uJesu bekuba ngumoya ingcwele uzofika bese fikile uzofundisa umoya weqiniso awuthokozi ungaluki. Inkosi umusise ekuthonele ekuthini noma kumoya weqiniso uyasigaya uyasilinda. Inkosi umusise ekuseni sanothandaza bezibazalwane asikhulekele ukuhlala in the presence of the Lord because if you are in the presence of the Lord there is joy. Akathalekile njani isimo njani. Haleluya ngoba amasemkhaskeni amasemkhaskeni kaNkulunkulu. Haleluya mhlawumbe uma kungathiwa asilambe ngezimo zethu sila ngabona ukuthi uNkulunkulu usifihlile. Inkosi umusise ngoba uNkulunkulu uyafihla ihlazo lethu. Haleluya sihambe engathi izinto azikho ngenxa kaKristu okuthina. Hayi bazalwane. Haleluya asikhulekele ne-wisdom aspendayo yokuhlala uNkulunkulu ukuthi amafutha aluthe izibandla ziba namafutha. Haleluya singahambi izibandla zi-empty ngoba ngolunye usuku bazalwane kuzovela. Inkosi umusise ngoba kuqhulike ukuthi lesi sihambe singafaka amafutha sekulate manje sesikhathi sim-invite empilweni zethu ahlale njalo azosinika nokuphila okuchichimayo. Inkosi umusise. Haleluya bazalwane ikholwa uma liphelelwa amafutha esibandini uzokhuluma kwayo liba yikholwa engenathemba liba yikholwa elikhuluma nokunganjani ngoba alinayo ukukhokhela empilweni yakho. Umoya ingcwele uyakukhokhela impilo indlela ofanele urisponde ngayo. Singathiwa mhlawumbe unenekuphoxile uma unomoya ingcwele izinto awuyibendisi ngendlela yakho ngoba useyiphileni wena kodwa khona ukuphila kwena owafela bonke ukuthi bonke bangabesayiphila kodwa kuphila yena noba felile. Bazalwane basithandazele ndoNkosi yigcine. Inkosi umusise noma ngathiwa kuvuka intoni endleleni ngoba zovuka izinto. Haleluya uthi angifuna ukufundisa uJudas Iscariot. Haleluya le ndaba yamafutha ngathi ayiqale kuyena uthi antshontsho usathane
notes. Hallelujah. Kodwa asazi ngombuso okhaya. Hallelujah. Uthe ufundisisile phezansi. Anazi indlemzima yethempeli kaMoya ingcwele futhi manje abasekhona. Yes. Adafanele sikamalazi. Hallelujah. Fanele sibe kwiposition ayodwa because sokusibusisa. Hallelujah. Futhi ngane le isifunda Gmails. Yes. Only mails. Couldn't get each other. Couldn't do number line. Yes. So that's number line song. Yeah. Come on, say the my grandma. They have my card 0, 1, 2. But the more we found the mails in my class in a pencil. The Georgia is going to 0. But I'm numbers negative. Or negative 1, negative 2. About no 1 or negative 2 to no 1 equals to Moses. Then who's 0, what you try? Features on a song, and for them, or you try, or feature where you're walking down, or get competitive, no more get negative. Hallelujah. The actual church, no more make with your hand, and what the example, put our shifts, our band, who's still full. Hallelujah. Hallelujah. All you are, feature more come as sense, and up and up. Again, I won't get a sense. Hallelujah. Yes, and then the way you please, the way you cry. See, what is your mouth? Because it's supposed to be. The way she said, I'm going to just the same way. I was 0 no just and one for me. Move was in Bible says to do it. It was so smooth. Can I tell you that? Little man, never just. It's if we don't go car. Now, about that, yeah. Yes, I don't. About that, crest. Oh, get a yeah. About that, best in my shas way. Oh, get in my shas way. Ah, now that they do call. Now, this should come in. Hallelujah. Sibulele lonke amalunga. Izondo inkani. Umzala nesekhola yabenkani ungekumtshela. Hallelujah. Ongaphiliswa osasonke izinto yena. Hallelujah. Namhlanje bazalwane seninkosi nasisiza. Ukuze le nqola esiyona ihambe kahle. Hallelujah. Asikhulekele inkosi sisize ikhomintando yami. Ingezi ukuthanda kwakho kodwa ngenze ngokwesula ngoba umntana ongakhothiwe izwi ngeke umqobe nawe izwi kuphela eliqoba umuntu izwi kuphela lapho umuntu inkosi yomsindisise. Haleluya. Besinobanike babashezele bangasilalela thina bebengaqothiwe izwi. Haleluya. So khuluma abayabheka basho ngoba ngiyabona basho abobosledela ngamalebels amaningi akhalati inkosi yomsindisise kanti inkinga ukuthi izwi alenza ngaluthi inhliziyweni. Haleluya. Phela angiyele njengoba ngiyenzela siyathandaza ngole church siyafasta ngole church sikoba inyama yethu inyama ngithi yazi yabo babe fasting. Haleluya. Uzwa ekseni ulamba ngo4 ekseni manje ngo4 ulamba ngo11. Haleluya. Bathe ngixoxela ubabhekele last week. This one is Manglone. So you said you saw the children is going to be first day of the week, like Sunday. Yeah. Who's ever? Oh, I'm not I'm like the worship team. Every prayer and fasting, it's Tuesday. Hallelujah. But I think this one. Hallelujah. What a more than I say in sweet. Yeah. I check up first, this is my own pastor. I have the same God. Now when we fasting, he's on God.
noma ngingathiwa ngijeliwe ngithi ngakhola bazana abafasile kanjena bese ngifuna mina ngomoya ngijoyine noma ngajeka noma ngijika jekwana khona impilo eliwayo haleluya ngokuthi abazana so sikushila Hallelujah. China asibona ukulalela inyama. Kodwa sabalo moya inkosi yomsindisisi. Ingapha lethi abemhlabeni namhlanje uqhuthu umoya uthanda zaNkosi. Asithandazi ngoba sithanda. Noma inyama yethu ibuma. Kodwa impilo yethu yabazalwane siqhuthu umoya. Ngokuthi mathandaza manje mhlambulele. Hallelujah. Uzokudla uthongo wena. Khona izinto bezokungandeka. Hallelujah. Ukube wenzele isho umoya ingcwele. Isibani asikuthi njalo. Hallelujah. Hallelujah. Asibe ngabahlakaniphile. Lekibiza uyiwisdom. Hallelujah. Uzazi wena uhambo lwakho. Hallelujah. Mama ngalazi isitoshi sakho uhambo lwakho zoba sendlini. Obuya la. Isikane khona umprofeti, abaprofeti omdala. Umdala umprofeti omncane, mawufunda incwadi yama-Kings. Owakholiswa abantu. Usiwengazazi position yakhe ethi ufastile abanye hayi lento usifastele is over now uthe uNkulunkulu sesingada wada ngempela. Hallelujah. Fanele sidisele nemoya. Hallelujah. Sikhona ngaphakathi. Inkosi yomsindisisi. Akufuni ukukhuluma ukuthi sikhona ngaphakathi kunjani kanjani. Hallelujah. Kuna mangawulaleli umoya engcwele abasenjeyazi kodwa bahlaleni umoya abazalwane ngabakha umoya nje sizobona indisa lapho esangweni sivimbe ngoba kukhulu ukuvimba amanzi bese zangena la ngaphakathi amanzi uthenjiswa bese engakangeni sibungisele before kumefika lamanzi ayefika shona izansi hallelujah bese zangena ngesawanqa. Hallelujah. Ikhona inthandaza yosweni iyodwa. Khona izinto nezimpi elizinqoba zingakafiki zisaplanwa lapha ezweni lapha la khona izibize ezibazalwane simane ihlakazeke khona nje. Singamnampumelele ethi sanokuthuma ama-agents akhe azolwisana. Bana akuxabane wodwa idala umqondo wodwa angazi azokhala uzohlasela. Hallelujah. Umthandazo lo uhlakaza yonke izinto imishoni isitha. Mhlawumbe noma kuthiwa isiphumileke lo imishoni ihlakazeke lendleleni ingene endaweni eyibron mawumzala umthandazo mawuzalwane unamafutha awu-athekwa. Hallelujah. Izinto ezingu-athekayo sesiyintoni imsila ezinto ngabe zingu-athekile enkulu asimeni sithandaza inkosi sigcwalise sidinga uhawu ngemoya engcwele sidinga wena moya engcwele sidinga wena thisha wethu sidinga wena hallelujah umkhokheli wethu sidinga wena we are everything to us. Baba wethu ingcwele siyabonga ekuseni egameni lenkosi Jesu Kristu. Siyabonga imfundiso yezwi lakho. Siyabonga ubukho bakho phakathi kwethu. Siyakufundisa baba wethu namandla onke izindlela nemiso zakho baba wethu ingcwele ekuseni siyofika kuwe sohlala kuwe ngokuphila kwethu kuwe mhlali